Namhlanje nganza kwethu ngikhuluma nani nje ngibhlungu emoyeni, angiphathekile neze kahle, nginomunyu, ngiheartbroken mntakama. Ngisosizini nje amanzi amnyama, ngathi ngifelwe indoda. Ngikhalela nje obhuti bethu, abafowethu, ingane zoma bethu, abantu ekufanele ngabe bavusa imizi yobaba bethu, kodwa nje babhekene ne-grand piano yenkinga. Babhekene nje nemabhida, isiphongo saSengshilo, ubhazabhaza wento into ozuyilahle we-problem. Iy'ntombi zabafowethu ey'khetha ukususa amashiya mase ziwadweba kabusha. Ungabe usazi noma ishiya noma ukusuka kwebhanoyi, ungabe usazi noma ishiya noma ukubhujiswa kweSodoma neGomora. Hawu dadewethu, wena wahlulwa i-drawing esikoleni, usucathi usuzoyi-perfect amashiya. Lekudlalwa ngey'tabane kuthiwa izona ey'dala isomiso. Mina ngithi nje ayibukisiswe indaba yalabo sisi abasusa amashiya mase befaka bey'dweba amashiya sengathi amashiya abo ane-stroke. Mina ngaya ke esikoleni mntakama, ngafunda nje. Mina ngazi ukuthi into edwetshwa yi-exercise. Angayishayi-ke nje isifuba bhuti wami, mfowethu, ungayishayi isifuba uthi unentombi, ube nentombi ey'dweba amashiya. Awunantombi wena, ujola ne-exercise mntakama, ujola no-2 khwaya, ujola no-1 khwaya, ujola no-32 pages, ujola no-72 pages. Wena nje mntakama ujola ne-stationary. Ngeke ngikukhohlise mina, ngizokutshena ngoba into edwetshwayo i-exercise. Futhi nohulumeni fanele angenelele nje, angenelele lolu daba libanzi julile mntakama. Mase kuba okhesha base-Shoprite, aha Fusek, yabo e-Shoprite mntakama kune-competition yokudweba amashiya. Usuyaphazamiseka, sekufanele ukhokhele impahla yakho, awazi noma unake lo muntu okusizayo noma unake amashiya akhe, ngoba nje adansa isicathamiya athi hello my baby, hello my sweet. Kuyanyuka nje, kuyanyuka konke, kuyanyuka konke. Bakithi ake siyikhulumeni le ndaba yamashiya yosisi bethu. Osisi bethu siyabathanda, kodwa la mashiya abo engathi yihlilingi. Ngeke sikwazi ukwamela ingane zakwethu. Amashiya abanjwe i-stroke, ngeke sikwazi ukwamela. Amashiya ukusuka kwebhanoyi, ngeke sikwazi ukwamela. Amashiya engathi kubhujiswa iSodoma neGomora, ngeke sikwazi ukwamela ingane zakwethu. Amashiya ahlala esinekile nje amashiya, noma umuntu sesimtshena iy'ndaba ezibuhlungu asazi noma uphatheke kabi ngoba nje ujabulile nje ebusweni. Amashiya abheke phezulu, ujabulile nje, ujabulile. Ake siyibukisiseni ngamehlo okukholwa le ndaba yosisi nokususa amashiya mase bewadweba kabusha. Ngiyabonga.